Yeah, sanibonani wengane, please come closer and make sure that you subscribe to my YouTube channel, KZN Podcast. If not, please do leave a message or just share or fage a like, and please make sure that you do watch the advert. Okay, today we speak about the King of the Kings, our Zulu King, the Zulu of the nation, the King of the Zulu nation. Ubabu Misizulu ka King Zwelithini. So today we're speaking about King Misizulu kaZwelithini. So now we're going to remember the fact ukuthi umshado wagcina ungenzekalanga, and then we are aware that siwagcina ethe ucela unkosikazi wakhe wokugcina uMasesi igama lakhe uMamiyeni ukuthi amsukele esigodlweni sasemachubeni ahamba yohlala esigodlweni sasoLundi. The new developments now, umndeni ke wakaMasesi, umndeni waMayeni waMayeni, yes, uMamiyeni usuphumela obala usukhulumile ke for the first time about all the rumors, the fact ukuthi there is a trouble in paradise. So the family of the supposedly be uNdlunkulu umaka Enzo, umndeni wakhona uthi bona bazi ukuthi umshado usazoba khona, but they are just waiting udlule umhla ka-12 of this month ukuze kuqhutsheke namalungiselelo endumezulu yomshado. So one of the members of the wakuboka nomzamo uMasesi uthe yebo befanele ngabe uMasesi ushadile neSilo Misizulu kaZwelithini ngomhla ka-26 kule nyanga ephelile. Uthi kodwa kwagcina kuhlehla ngenxa yokuthi kwakunosiko kwakumele luqale lwenziwe. Uthi that was the only reason. Uthi ke bona baba kaMyeni bazi ukuthi abasendlunkulu babatshela ukuthi bacela umshado uhlehle ngoba kwatholakala ukuthi izinsuku kwakumele kwenziwe ngazo bathi ngazo umkhehlo nomgcaco zasiqondene nokuthi iSilo sizobe sisagonqele lapha njengoba kwaqhubeka umkhosi wokweshama. Bathi ke lapha bakaMyeni uhliswa komshado kwaqondana nesikhathi lapho uNdlunkulu weSilo bayi-understand ukuthi baqona isikhathi umkaMayisela efaka incwadi yokumisa umkhehlo nomshado enkantolo, kodwa inkantolo yaseMgungundlovu yasiyasho ukuthi hayi no lo mshado ucela ukuthi uqhubeke ngoba vele nawe uyasho ukuthi akanankinga. So therefore umshado weSilo kwakumele uqhubeke. Umndeni ke uyayichitha lezathu zokuthi akushadwanga because ugeli ufavor lo bhuti lo owalentuzwa owaxoshwa. Bayayiphika futhi ukuthi kune trouble in paradise, bathi bona nabacacisa ukuthi kungani futhi uMisizulu ahamba wayobhala incwadi, wabhalela iPremier itshela ukuthi akususwe izimoto kanye nabagadi ebegada uMamiyeni. Bathi bona bakwazi lonto ingane yabisenayo imoto. Esinye sesihlobo sakaMayeni sithe isicelo sesingadalula sikhulume naso, sasho ukuthi abakhathazekile nakancane ngokuhlihliswa komshado ngoba bachazelwa izathu zokuthi why umshado wendodakazi yabo uhlehle. Uthi abasendlunkulu babayala nje kwasekuqaleni ngokuthatha ukukhulunywa iy'ndaba lesizikhulumayo, uthi batshela ukuthi abangabosilalela thina abantu esihambe sikhuluma la kuma-blog nako-YouTube. Uthi nje bona batshelwa ngoba iSilo safika saxolisa ngokuthi kuhlihliswa umshado nomkhehlo. Uthi futhi baphinde bacela ukuthi bazocela ukuthi kulindwe kuze kudlule lenyanga le ngomhla ka-12 bese umshado uyaqhubeka thina bezindaba singalalelwa. Uthi wayazi namahlebezi ukuthi kuthiwe ingane yabo ayizwani noNdlunkulu nesekholile ekutheni umshado ungabusaba khona. Uthi nje konke nje lokho kungamampungu. Uthi nje ngokwazi kwabo bona uhleli kahle uMasesi lapha elentuzeni esigodlweni, futhi uthe nangalomgqibelo udlulile lapha ekhaya khona emachobeni, ekhaya elibhekise emachobeni esigodlweni sakhe sengwavuma kuthiwa bephuma esigodlweni sasemashobeni lapho kade kunomsebenzi obenziwe khona. Uthi nje udlulile ekhaya wababingelela kumalume, wabatshela wathi nje lalelani mina ngisazoqhubeka nomshado, yonke into ihamba kahle, ningabaleli abantu ahambe bekhuluma. Uthi kumndeni kaMasesi bayezwe nje sikhuluma sipepereza la sithi umshado uphelile, kwasho wacima
Cha, uthi nje bona basahleli ekuthenini kuzoshadwa, uthi futhi basezolinda kuphinde kubuya basendlunkulu kuzokhishwa usuku lomshado bese kuyaqhutshekwa ngamalungiselelo. Uthi akubaphathi kabi njengomndeni uthi isilo sawumisa lo mshado ngoba bayazi understand inhloso nengqinamba besihlangabezene naso and siyazi bayazi ukuthi why umshado wamiswa. However, abazi nabo umshado uzoyiswa nini, bathi bazokwazi after umhla ka-12, but then bayastrust isilo and barele kusona ukuthi sibuye sizobatshela ukuthi ingane yabo basithatha nini. Kodwa ingane yabo ibatshelile yona yathi isayihlalele kamnandi ihleli kahle kwaZulu, ayizange isuswe esigodlweni sasemachobeni engikwavuma yayiswe esigodlweni sasoLundi. Basizokhumbula ukuthi lo mndeni lona the day isilo sokuhlehlisa umshado uzoba 3 days, bathi umndeni laba abazi lutho bona amabhodwe asemabhodweni asemlilweni bayaqhubeka bona nomshado ngoba bengatshelwanga. The question is, why would isilo sibatshele very late? Isilo sasingazi insona ukuthi kunomkhosi wokweshwama, sasingazini ukuthi sizohamba siyogonqa, like they were not aware. And sesingazi hlehliseke sekuthengwe nama catering imali engaka ugirl naye kanti ubengekho involved ama service providers, so kwancamela ukuthi kuhlehliswe imali. Or I just feel like umndeni wakaMasesi nje basebevalela ihlazo sebeyakhuluma nje bayazi ukuthi there's a trouble in paradise and uKing Mrs Zulu kaZuluthina akabuyela azobatshela idate, and right now they are just trying to diverse attention kundodakazi wakhona ngoba mhlambe phela nabanakwabo sebeyajabula ukuthi something is happening. So as it stands sizolinda ukudlula umhla ka-12 ke njengokusho komndeni wakubo kaMasesi ukuthi cha bona balinde ukudlula umhla ka-12. After makudlula umhla ka-12 bathi silo noma kanjani sizobuyela sizobanikeza idate entsha. Kusho ukuthi ke lamabhodo bebawapheka ke that time sebawalahla or benza whatever you can think of. Guys, make sure you subscribe on the channel. Sisalindile ukuthi silo misizolo sibuyele kwamamyeni kwaMasesi umaka Enzo siyoqhubezela ukuthi skip idate entsha umhla ka-12 nje into yamanje akuyona nje into yakude February mfishane kakhulu mncane.